sesizwasela isibiza lapha ekuseni. Salibonani baba? Akubingelela sibona. Yebo. Hayi uze kubize nje kuzi lapha kulo muntu otshotshe imizamo. Kodwa ngikubona bese khona lapha angazi kuze zingakhazi. Thina manje yaphila kuyenza kwazi. Ngoba sizwakala sikhala kodwa ekuseni ngivuka mase ngithi yazibala siyashoda. Oh. Baba. Hayi ubhali ucela Alright. ngoba ezinye izinto ukuthi uze nje wedwa izendibize nje ngoba makhelana ngizela khona lokho izosizana silingisho ukuthi ukuhamba njani? Hayi kuze zami ziyaphela baba. Kuku ziyaphela. Hayi ziyaphela. Oh, umuntu. Ziyaphela. Ziyaphela impela zitshontsho zonke khona lapha. Khona ngiyazibala nsuku zonke ziyashoda mangivuka ekuseni. So i-animal enama legs amabili. Yebo. Ngoba amagola lapha silawo kule ndawo. Hayi amagola wona kawethu. Awakho impela amagola hayi. Awakho. Ade ukhanya yakho kana makhelwane ukuthi siyayibona phela lami ngisho ukuthi ngibona sithi ekuseni inkukhu izitshontshiwe. Yikho ngikucelile. Mhlawumbe ukuthi iyabekela maybe sifukama. Bengicabanga nami ukuthi izasuka maybe isebenzisa imali. Kathi usebenzisa imali endaweni error. Hayi. Asukuthi ngezinsikazi kuphela. Namaqude lawo amaqude la avuke enyama leli. Ende ngabe igola ngabe igola amagonyathola ukuhamba ezimbili ezidadolo eziningi. Kodwa lapha kukhanya ngumuntu. Yena ngathi uthathela ukuyakudla ngoba sometimes uyabuyethatha one namhla uhlala anginikeza amalanga amathathu kuphinde futhi azothatha futhi one. Lo ngumuntu kubona mbiza ubhanda. Ubona mbiza ubhanda wena ngiyakwethemba vele abanye ngezimbathelo bangikwazi ukutshontsha wena wazi izintshontshe. Hayi mina hayi ngiyakwethemba mntanami kakhulu. Makhelwane baba ufuna nje ukuthi yenze izinto zakhe ngingazazi ngiyakwazi Hayi. Kulanga. sorry mtara. Una problema. Yamdala ish. Benziti dala inkukhu Tefuri. ngicela manje mdala umakhelwane mphathi unenkukhu eziningi but namhla andasicheka. So sibela manje. Skerema. Wasakara yini vile? Hayi ukuthi la isicheka mdala bengela sicheka. Uqeda inkukhu sabantu. So benzama ukuba lani likudlulise lingagcini